Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of your video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Angifuni ukuboshwa mina, angifuni futhi ukuzithola ngisemanyaleni ngenxa yabantu abathatha into oyikhulumile beyijike. Kunenye ividiyo eyenziwa inyanga yaseThekwini mangakhuluma iphutha, kodwa uBhaka ubhaka owakwaZulu Natal. uBhaka uyinyanga uyalapha. So wakade ekhuluma ngesithembu sikaBaba Mseleku, ekhuluma nangamandla kamamkhulu as first wife, wachaza nje, wasekhuluma nangedlozi, into ephathelene nedlozi, nokuthi futhi noBaba Mseleku unamandla. Kwase kuba khona into ayishoyo le ephathelane nokuthi kuyenzeka kube khona umuntu obona inhlwathi ayibone yedwa. Angisazi noma wathi inhlwathi yini, kodwa wenza isibonelo ngenyoka ukuthi kuyenzeka abanye abantu abanemandla kanjalo akhombiswe abantu abadala bakubo inyoka ayibone yedwa, mase kuthi emva kwalokho kube khona into akufanele ukuthi ayenze, ukuhlaba umhlatshelo noma yini into efana naleyo. So lento mayikhuluma wayichaza eyifanisa nedlozi, ngake ngasizwa isitori esinje, ngifuna ungizwisise kahle. Ngasizwa lesi story bekhuluma ngo-taxi driver, kodwa labantu ababexoxela indaba ka-taxi driver bathi uthwele. Okubi-ke ukuthi sewadlula emhlabeni, wazilimaza. Kodwa futhi-ke mina ngoba ngu-Fix, u-taxi driver lo angimazeli eduzane, ngiyayicabanga into yokuthi kungenzeka not taxi driver, u-taxi owner, yes. Kungenzeka ukuthi umuntu onamatekisi adlondlobale abe nelinye ibhizinisi. Amabhizinisi kuyenzeka futhi afeyile. Mhlampe kube khona isikhathi la esiba dry khona, ngoba abantu sebey'tshelile ukuthi uthwele, izinto zakhe ziyashabalala, agcine seyilimaza. Ukuyilimaza ngisuke ngisho ukuthi wazibulala. Ngiyanqena ukusebenzisa lelo gama, ngibona nje ukuthi akuhlonipheki, ngiprefer ukuthi wazilimaza. Umuntu obuka kade ephumelela masebona izinto zakhe ziphela, engekho umuntu omelulekayo, engafika kuleso sinqumo agcine ethola ukuthi uyazilimaza ngenxa yokuthi akekho omsizile wamtshela ukuthi ikhona iperiod enje kumabhizinisi. Kodwa manje ngoba baningi abantu esebenokuthi uthwele, bengasho ukuthi njalo yilezi zinto lezi azenza. Mabexoxa le ndaba noma beyichaza bathi lokhu okukasomatekisi wahamba wayokwenza eMozambique. Nabashoyo bathi nguye wabaxoxela ukuthi kunendawo ofika ukiswe kuyona mawuya kulento kuba nesilwane lesi. So engathi lesi silwane into efana nesivumelwano, khona i-agreement eyenziwayo, okusho ukuthi uyakhuluma mangabe uyakhuluma, kodwa yinto okufanele ukuthi uyigcine iyimfihlo. Wena mase wenza lokhu osuke kufana nokuthi uyadiphozitha ukuze uqhubeke uthola lokhu okunikezwa ilento oyenzile. Noma kunjalo-ke, akusho ukuthi angicabanga ukuthi kungenzeka ukuthi abantu nje bamsukela lo somatekisi, babona ngoba esephumelela kakhulu, base-ke bethi uyenzile lento exoxwayo, ngoba manje akasekho yena ukuthi ayikhulumele ukuthi ngempela wayenza lento, nokuthi-ke ayifakazele. Nanokuthi-ke umuntu oseke waba nemali eningi eseshona phansi, abantu sebezoqala bemkhuluma, nabanye bengamniki usizo, bayayifaka ingcindezi. So ukukhuluma ngosomatekisi, ngangimxoxela nje ukuthi
Ngixoxa ukuthi yini lento eshiwo uBhaka ngedlozi ifane nale abantu abayixoxa ngokuthwala lokho okwenziwa eMozambique. Namanje futhi engathi uma ngamfuna umuntu ozoxoxa le ndaba noma wake wayixoxa ku-social media, ngisengayikhopha ngithi copy and paste ukuze uyithole ukuthi angiyisukeli nami basho nje abantu abaningi abayaziyo. Angazi bekuyimuphi unyaka idumile lento beyixoxa ukuthi iyenziwa le futhi-ke akudlalwa. Usuke usuthatha isinqumo sokuthi uyayenza lento kodwa yiba nemfihlo. Uma usudalula imfihlo okusho ukuthi usunciphisa isikhathi sakho. Angazi-ke mina ukuthi lezi zinto ziyiqiniso yini ngoba akekho umuntu engake ngambonela eduzane noshoyo ukuthi ngakwenza. Sikuzwa sixoxelwa abantu, sikuze ku-social media, sizwe nabanye futhi besola abanye. Into nje engididayo ukuthi yini inyanga le yase-KZN ixoxe le ndaba kodwa ithi idlozi. Abanye bebethi lento ukuthwala into efana ngqo ngoba naye uthi uyibona wedwa leyo nyoka ngoba usuke ikhombiswe abantu bakini. Ngapha bathi uma usuwenza-ke i-agreement yakhona iyafika into yakho oyibonayo esasilwane. Bayabala-ke abanye abayinyanga ukuthi omunye yisigubhu, omunye inyoka, kodwa hhayi ukuthi inyoka ohamba nayo. Kulaba abaziyo bathi hhayi ukuthi inyoka abantu abayibonayo nje ukuthi uhamba nayo. Uyibona wedwa futhi nezinto ezenzakalayo uzazi wedwa. Kodwa omunye hlampe uma esebona ukuthi usekhathele ila adalulwa khona ngoba abantu kuyashiwo ukuthi abanye uma sebezoshona bayayikhuluma zonke iy'mfihlo, baba naye umuntu oyedwa abamtshelayo. Mina-ke ningangibophisi nithi ngisho into engekho engayishongo. Ngikhulume indaba yaseMozambique, ngangitshela ukuthi ifana nalento ekhulunywa uBhaka ngedlozi. Yilokho-ke okungididayo ukuthi shuthi umsebenzi lo wokuthwala ucishe ufane nezinto ezenziwa yidlozi, angazi. Ngisele nami nalokho ngoba nje mayethi into oyibonayo wedwa futhi ungalitsheli muntu emva kwalokho wenza umhlatshelo. Umhlatshelo wani? Hhayi guys, bye-bye-ini.